Ngiyabingelela abantwana benkosi. Indaba engiyiphethe incinyane, fishane futhi. Lana ngicabanga ngineminyaka ewu-15. Ithi insizwa kimi endala ithi lalela la mntana. Ithi Bosiqaphela isandla sakho. Siqukethe okuhle kwempilo yakho. Inhlanhla yakho, impumelelo yakho nenqubekela phambili yakho. Ithi ungabe uvamisa ukuthi uqhawule noma kanjani ngalesandla sakho. Mina ngicabanga usho kimi. Kanti wayichaza nje isandla somuntu ukuthi senjani nakuwe ngaba njalo ngithi yabona. Yeah. Anganaka mina ngathi mina isandla wathi ungavamisi ukusebenzisa kabi isandla sakho. Ngichaze kabi kanjani yena wangichazisela ngoba siyaxoxa ngithi yabona. Kunjalo. Kodwa ngizokhuluma ngokuqhawula. Kuyenzeka abantu abaningi bephatheke kabi uma bethi bangiqhawule bese bebona usinzi isikhathi. Kwenzeke futhi athi ngiqhawule umuntu ngiqhawule futhi angazi kwenza kanjani. Kodwa kuyenzeka. Yahamba iminyaka indodakazi yakhe yafika kimi yathi ngithunywe ubaba. Uthi ke wakhuza ukhuzeke. Wakutshela ukuthi ungabe uvama ukuthi uthanda ukuqhawula nje nesandla noma kanjani. Mayisinenkinga ke ngoba mawuthi uyabheka ezweni esiphila kulo indlela yokubingelelana ukuqhawula ngithi. Kunjalo sibingelelana nje. Qhawula noma ngawubani, qhamuka ukuqhawula nje noma kanjani. Mina ngayithatha ngokuthi yena ngaleso sikhathi wayekhulumele ngoba ngangithatha ukuthi inyanga ngithi yabona philisa abantu. Ngoba siwathi uzoqhawula nomuntu kanti usemantombazaneni. Ukuphi? Usemantombazaneni bazolazi kulima abantu. Kokholelwa khona ke bafethu ngoba asikholwa ngokufana. Kodwa ngifisa ukuqashisa into encane. Kukhona umuntu akholele kutheni umuntu osifazane uma esemantombazaneni akumele abeseduze kwakhe, akumele amphekela, kumele lale nangithi akwazi lokho. Kuya ngenkolo nangomthetho ekhaya ngezinto ezenzakala. Angisho ukuthi ku right ku wrong. Bayabantu abanandaba nakho. Bayiqhubekela. Ngisho ukuthi ngiyakho angixeki lutho. Kodwa yena ngesimo ayiphiwe umsebenzi ngakhona wayengiqwashisa ukuthi makuhamba isikhathi angawuqaphela ukuthi isandla ngoba kungenzeka ngcine sengiphatha okungafanele ngithi yabona. Usethi ke uyawubona yini ukuthi imvama uma umntwana uzalwa enze enjani. Ngithi mina kuye mkhulu uyayiphuma umntwana ekhala yabona. Ngikhuluma ngokukhala, ngikhuluma ngokuthi yabona. Uthi yazi kukhona yini ngempela ukuthi yonke into umntwana kufanele abe yiye emhlabeni uphume iphethe. Uphume njani? Iphethe. Efumbethe. Uthi lesikhathi evula isandla mayiqala ukuthi umntwana uvula isandla ngithi yabona. Izinto zakhe ngaleso sikhathi ziyavuleleka. Kodwa iphutha ke lenzakalayo abantu abayihlangabeza inhlanhla yengane. Ingane ikhula izifune yona ukuyihlangabezela inhlanhla yayo. Okwakumele ihlangatshezwe ingakanani? Incane. Labo dadweni abancane ngihlangabezela inhlanhla yabo ngithi yabona. Nangigwinya kwasana lokho kuhlakaniphile lokho okukhulumayo. Kwathi kuzokwenza unyaka ngayihlangabeza inhlanhla yakho. Ungayihlangabeza ngendlela eziningi. Mawuhlabe ekhaya uhlabe, moyisontela uhlabeze esontweni. Into ezinjalo uthandaza ucela ukuthi ucela ke lo mntwana inhlanhla ikhule naye ibe njani? Ikhule naye. Uyabona yini ukuthi nistakiswe yini nina manje? Manibona ngathi kunzima empilweni. Yingoba ayihlangatshezwanga inhlanhla yenu ebuntwaneni, senifuna isikhulile. Ezinye inhlanhla ingakho ukuthi isibusiso siyabulala ngoba sesiza sesingamandla. Kanti fanele ukhule nayo inhlanhla yakho uzokwazi ukubonakala ukuthi uzoba yini, kumele ukuthi wenzeni kanjalo ngithi yabona. Ngiyaphuthuma. Uthi mayifika ke umamncane indodakazi yakhe ithi ngithunywe ubaba uthi wena awunakanga into akukhuza yona. Awuyenzi. Yini mina ngoba maqala awunjani ngithi yabona. Ninjani? Kanti usebona ingozi ezongivelela ngizokhuluma ngayo ke lento ngoba umuntu wakhona akasekho usambe emhlabeni. Hey, ufike insizwa la kumina ngithi yabona. Ithi hey baba yazi angilalanga ebusuku. Ufike linye igedla la lithi angizokuqwashisa ukuthi lento ngizwile ngoba hey ngizosha mangaxoxela yona. Ngeke nganitshela yona. Ngeke ngakhuluma nangayo last yakho indaba yesandla. Uthi kunomuntu la othi nje mangathola isandla sakho into oyiye ngayiqeda ngaphela nje ukubawo. Sikhumbula kahle. Ngikhuluma le ngoba kasekho. Ngiyazi akekho futhi umuntu ozokwazi ukuthi ngikhuluma ngobani ngithi yabona. Kodwa mhlambe kungakusiza wena. Ngoba ngiyazi indlela la emzansi esibingelelana ngayo. Angeke uhlale umuntu mayikhipha isandla ungasiluli. Ngoba uma uthi awusiluli futhi kwenzakalani? 2 zenza ngcono. Unempakamo. Angani uyenza yini? Kunjalo.
uthi ngiyakucela ubani bani makungenzeka uthi nje maye ngakubamba ngesandla uqedile ngawo angazi noma ngizwe uyayikhumbula lena ngcono nina niyamazi lo muntu okuhlungu Nkosi yami uNkulunkulu amkhumbula kasekho kodwa ngithi angikhulume ngoba ngiyamkhulula naye ngamthethelela wayesifuna lesandla yena ayibona into ekulesandla mina engayibona engayazi ekhona nakuwe angithi yabona ngoba uzala wena kunento ekhona lalela ke ziyabuya izinto ekukhuleni kwethu njoba nani ngimfundise niyothi mase ngamakhehla ngangathi nani nikhumbula ngithi yabona saba nenhlanhla thina ndodana naba nenhlanhla ikhehlela ngikhulisa ngangingedwa umfana wencane unomalume ngihamba nalo emadipini ngihamba nalo lokubha lenza konke ngaba nenhlanhla lihlale phansi kwesihlahla sixoxe usebamba isandla sami ngelela ngothi uthi ungavumi empilweni yakho bekubamba isandla bese behambisa umunwe kanje befuna ukubona online bahamba kanjani bayivala inhlanhla yakho bokuvala beqede ukhuluma ngilabo 13 14 kuya ku 16 angani mina ngizwa kahle ungithinta la ngelinye langa uthi ungavumi bekuqabula isiphomo uthi abana kunezalukwazi la ngaphandle namakhetha athi awuzela mfana uthi yazi mawuza ngesiphomo afika uthi bese ucimeza wena bese manjani lesikhathi uqabula isiphomo ucimeza wena inhlanhla yakhe yavaleka wena ngeke ubone hayi ngoba abanye bakwenza bengazi khona bakwenza ngenhloso vele bazi ukuthi mayifike ethi khona seyikhulumile wena lesikhathi uvaleka wena kuyavaleka into zakho fanele sizikhulumele izinto sikhulise nini